Phinde-ke sikwamukele lana-ke kwi-channel yakho-ke inkundla yamaphupho. Lana-ke sisuke sikubheka khona-ke amaphupho ngokwahlukahlukana kwawo. Namuhla sibhekele laphana-ke iphupho elidida abantu-ke abaningi. Ukuphupha umngcwabo umuntu ongamazi, noma ngabe kuthiwa lowo mngcwabo wenzakala egcekeni. As long ibhokisi wena osuke uphupha ungalibonanga, but uyabona egcekeni ukuthi kuwumngcwabo. Uma uthi uyabheka umngcwabo womuntu eningamazi, owena ongamazi. Lokho-ke kusuke kusho inhlahla ongase ubhekana nayo, inhlahla engase-ke isondelane nawe-ke. Kanti-ke ukuhlukana kwamaphupho omngcwabo kuningi kakhulu okusho izinto-ke ezahlukene. Abanye-ke banokuliphambanisa-ke uma bezolibheka noma uma bezolichaza-ke. Kanti-ke maningi amaphupho omngcwabo obhekana nawo, kodwa asuke isho izinto ezingafani. Ungakhohlwa laphana uku-subscribe-a-ke noku-like-a-ke kanye nanokushera-ke ukuze nangokuzayo sikubhekele-ke elinye iphupho.